bheka indodana. Indodana bheka unyoko. Amen. Hallelujah. Oh, Jesus. The key words labazalwane ubhekana bazalwane. Uma ngabe bathi mame bheka indodana. Yes, Jesus. Indodana bheka unyoko. Hallelujah. Amen. uJesu la ngathi wayekhuluma nefamily bazalwane. Amen. Mame bheka indodana yakho. Ndodana nawe mbheke umamakho. Yini bazalwane lena ifamily bazalwane. Kunento ayilethayo uJesu indaba bazalwane yefamily. Amen. uJesu wayekade eletha ukuthi ibandla lakhe kumele bazalwane libe yifamily bazalwane. Amen. Jesus. Uma ngabe sikhuluma ngefamily bazalwane sikhuluma ngabantu abazelwe ndawonye. Amen. Amen. Uma ngabe sikhuluma ngefamily sikhuluma ngabantu abazelwe ngegazi lodwa. Hayi buyani bazalwane. Amen. Phela thina sizelwe. Yeah. That's why iBhayibheli lithi makabongwe uNkulunkulu owabuye wasizana kabusha ngokwesihawu sakhe. Glory. Amen. Akwenzeki umuntu abe yingxenye yefamily angazalwanga kuleyo family. Jesus. Ukuze azalwe kule family bazalwane kumele abe ne DNA yakhona igazi lakhe lifane nalela labanye abakhona bazalwane kule family. Amen. Njengoba siyifamily bazalwane ezalwe ndawonye. Yes, Lord. Amen. Uthuma ngabe ekhuluma noNikodima uthi lalela Nikodima ngaphandle kokuzalwa. Amen. Hallelujah. La evangelini bazalwane siyazalwa. Amen. Uthi Nikodima akazalwa kanjani umuntu asemdala na? Uma ngabe umuntu eza kuJesu njengenkosi nomsindisi uyazalwa bazalwa. Amen. Amen. Uzalwa ngaliphi igazi bazalwane? Ngegazi likaJesu. Amen. Okwenza sibe together bazalwane ukuthi sesiyifamily. Yes, Lord. Njengoba siyifamily bazalwane ukuthi sizalwe ngani bazalwane? Ngegazi likaJesu. Hayi. Ngegazi lodwa. Hayi. Amen. Iyodwa nje iDNA yasezulwini bazalwane. Igazi likaJesu. Uma ungadlulanga egazini likaJesu awusingxenye yale family. Noma ungasibusisa kangakanani kodwa okusalayo uma ngabe kuthiwa siya ku DNA wena awusingxenye yale family. Amen. Ukuze ube ingxenye yale family nawe kumele uthathe isinqumo bazalwane maqede bese uyazalwa kwesigamoya uyazalwa ngegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Jesus. Hallelujah. Kunezinye izinto ozozizwa uzozwa ukuthula empilweni yakho. Amen. Izinto ezikhona zizodilika uma ngabe sozala. Angibuye evesini mame bheka indodana, indodana bheka unyoko. Ngithe this is the family bazalwane. uJesu ushiye bazalwane ukuba sibe ngumndeni sibhekane. Yes. Uma ngabe silapha ke bazalwane singabazalwane abazobhekana. Yebo. Awungayithanda le ndaba bazalwane.
umuntu noma kungathiwa ushaywe kumhlaba bazalwane, kodwa uma ngabe engena ebagole family bazalwane, kuba iduty yethu njengebandla. Haleluya. Kokumhlwane ukuba simpeke bazalwane. Haleluya. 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 Kuba iduty yethu. Hayi futhi sizokhulisana kamnandi. Yabona la sizokhulisana kamnandi bazalwane. La uzoyizwela usekhaya. Noma ngabe kuthiwa umhlaba ukushayile, kodwa uma ngabe ufika la ufike emndenini alright. Noma kungathiwa abangani bakulahlile, kunomunye umbhalo bobhalwa emateksini ngane ziyakhathi othi when days are dark friends are few. Kodwa uma ngabe ufika la ayisiyamukela emndenini, emndenini wasekhaya, emndenini wasezulwini. Thank you, Jesus. Uyazi kwathi ngiqhubeke mamnkosi ngithi umndeni nomndeni unendlela ophila ngayo. Asiyeke sibona ngelinye la. Haleluya. Kodwa ngifuna ukugcina kule bazalwane. We are family. Amen. Ngicela ungazizweli ulost. Uyingxenye yalomndeni ufike kahle. Glory to Jesus. Noma ngabe usuke endini kungekho right, kodwa uzophuma la somnandi ngoba ongene emndenini wasezulwini. Uyazi the way kumnandi ngakhona abazalwane kule family siyathwalisana. Umndeni uyathwalisana bazalwane ngoba singumndeni. Umndeni bazalwane uyabhekelelana. Ay, bathi abafundile bathi blood is thicker than. Hallelujah. Before umuntu acabangela abanye ngaphandle, kodwa ucabangela laba anabo qala ngoba sini bazalwane sifamily. Ngicela ukukutshela noma ngabe kuthiwa awusenaye umama, uma ngabe ulapha uzothola omama. Noma ngabe kuthiwa awusenaye ubaba, uma ngabe ulapha uzothola ubaba. Noma ngabe kuthiwa izinto zakho azihambi kahle, uma ngabe ufike lapha ufike emndenini. Amen. Bengicela ke emndenini bazalwane ukuthi thina asifani nasilesilwane lesi esinamahlabi hlabana. Haleluya. Kunalesilwane lesi ini ingungumbane, yes, porcupine. Haleluya. Noma ungathi uyasondela asisondeleleki, kodwa kulomndeni wethu singumndeni ogcwele uthando. Uma ngabe unenkinga uyakwazi kuya kugogo umhlwane umtshela ukuthi gogo nginenkinga lana, akhuleke nawe egameni likaJesu. Yes, Jesus. Lalela imndeni wasezulwini, kunezinto ezinye nyesola bazalwane ezimiza nje ukuthi uyikhulume kuphela. Once uyikhuluma emntwini othile maqedi yahamba. Ungakhathazeki, ngizokufundisa ama method ukuthi kuphilwa kanjani la mndeni. Uzophila kamnandi, uzophila kamnandi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Singumndeni ke bazalwane. Ngisho ngathi sinabo mama, sinabo gogo, sinabantu abasha egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sesiya ezwini lesine bazalwane. Siyanakekelana bazalwane. Sinakekela no Sunday school wethu bazalwane. Kunabanye be Sunday school abazoza abazali bangekho, kodwa thina njengomndeni bazalwane senza njani? Siyabanakekela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Haleluya. Mndenini wasezulwini, uyazi ukuba ungowalomndeni kukwenza ukhona ukuthanda bonke abantu. Siya ezwini lesine kabazalwane. Esikhathini samanje ngizocela
umamnkosi bazalwane. Haleluya. Asilethele izwi lesine egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha.